Akushona ilanga kufika ukwesaba ngokuzayo osukwini lakusasa. Phela sihlusha imigomo nembandela yayo yonke into esithintayo. Ngobuhlungu sikhokhela impilo ngisho nalo uthando. La ngisemfuleni impophoma yezinyembezi ngibona umfelokazi ukhamanzi. Uthe megebisa ikhanda wavela uhlevane ngokubona umfanekiso wakhe kiwo lamanzi. Esikhundleni sakhe kuvela umuntu angamazi umesho uthuswa lo mthakathi lasaphenduke wanguye. Ngaphakathi uyasizwa nesizungu sengathi kuyena khona okungekho uyashodelwa. Uthe mejula wayesekhumbula lo nembeza axabana naye wagcina semcisha ngoba elalela imizwa. Lona ngumfelokazi onkosikazi wokuqala esithenjini samakhosikazi amabili kulo muzi. Usizi nenhlupheko azilethela ngokwakhe ngenkathi ebulala indoda kodwa kwangeyona inhloso. Usevakasha njalo ethuneni lomnyeni wakhe uzama ukusigeza unembeza ngesenzo sakhe. Uyakhala umuntu omdala uyabalisa. Inhloso kwawukususa le ntombazanyana kowami umnyeni efikele ukungibangisa. Isikhwele nolaka kwangigabha ngixolele baba. Nami ngasithola sengikuleza ndaba ngiyofuna inyanga ephehla amanzi amnyama. Ngokuhlambuluka ngithi angisho ukuthi yena impela ngangifisa ukumbulala. Unembeza wazama ukungikhuza ngiwulalelanga manje ngiyasola. Mihla namalanga usephila ngehubo leziboshwa ukube lo sheva ngulandanga ngaba kekho washona. Babeqinisile uma bethi yonke into oyenzayo uzenzela wena. Eh ngoba kwesinye isikhathi isithembu siyayibanga imbutho lesekulimala nabangenacala emndenini. Nezingane asiphephile kuleyo mizi khumbula phela kushaya inja uma kulinyazwa umnikazi. La ngisemfuleni impophoma yezinyembezi ngibona amanzi angcoliswa igazi. Khonapho kunentombazanyana ibimatasa ngewashini. Izinyembezi emehlweni ngokukhathazeka ngase ngimbuza hawu ntokazi yini? Akangiphendulanga kodwa belokhu eveza ulaka esandleni uphethe isiqalelo sangaphansi. Eqinisa isandla ume washe lokhu ephindaphinda amagama ngiyamzonda umalume. Ngiyamzonda umalume. Yeba kwethu bayaphela odadewethu ake sibavikele kule genge edakayo kucacile abaphephile. La ngisemfuleni impopoma yezinyembezi kuzwakala umsindo wokukhala kwengane esanda kuzalwa. Ngidonsa amehlo ngibona kusasikhwanyana kunyakaza eceleni komfula. Ngithi uma ngithatha ukubheka ngabona encane ingane le itshingiwe. Eyi ngoba Nkosi nciphisa isibusiso sokuba nezingane kulabesifazane abangenalo uthando lwazo. Ngoba kuyamangalisa abakwenzayo ukhona kule mphefumulo engenasono. Kwase kufika omunye umfana omfuleni uzokwehlisa isibibithwane ekhaliswa yindlala. Lona-ke sowaphenduka isicashalala sembuzi emzini kamamkhulu wakhe. Intandane lena esephila ngokucela kuyena akukho okufike engakujulukele. Ukuze athole okuya ngasethunjini kwamele avuke ekuseni ashanele igceke. Ezinye ingane uma zivuka ziye esikoleni yena kwamele ayokwelusa inkomo ezintabeni. Kwesinye isikhathi uphila ngombhubhudla asikhandela wona umeluse ngasemfuleni. Oh mdali siza phela uyazi le mpilo ayiyeke ukuba nzima noma sesafunda okuningi kiyo. Ezinye izimo sinokusitshela ukuthi sidlulile kizo kanti nje cha sesajwayele ukuphila nazo. La ngisemfuleni impophoma yezinyembezi. UKhayelihle the poet usonkondlo ngamandla enkondlo bathi ngimbonge esigodlo uma sengiphimisa zona ziyaphilisa.